kunomuthi awuphethe mayingena la nimbambe lo muntu ngoba lo muthi uzosinyathela thina abazalwane umuntu nje obephethe isiqhabo mina bengathandazi nami Nhlobo ungagijima uhamba umhlaba wonke ubuze nje ngontombela ngoba ngaduma ngelikaNtombela kuba prophet ubengathandazi nami lutho wenza umkhuba wenzani niqhamukele nibuye nikade nenza umkhuba esontweni benginidlalela icansi mina ngidonse wena ngokulanda le bafazini esixukwini ngidonsa indoda ngiyilande ngithi yenzani lento ekade niyenze mina before nizothandaza nathi so nje ngilo poison umfazi wangigana mina oqala uma ngobese angizange ngithunyelwe ngahamba ngaze ngayofika endlini lapho ayefeba khona ngathatha umndeni wakhe ngathatha abakubo ngayolanda intombi yomuntu wayefeba naye ngitshela umoya ngahamba ngahlala ngemumva emotweni ngadirect imoto mina ngahamba ngiyemzini nomuntu siye siguqweni lento yamafoni yayingekho lento yama location yayingekho sasihamba singene eintabeni sime eintabeni silalela isigubhu noma silalela umculo kodwa esontweni sengiseThekwini ngangivele ngithi ngicela imoto egibele mina ihambe phambili nina nilandele mina siyoyisifike la kuyothandazwa khona siyalelo moya that is why ngaduma njengomuntu eCR ngagcina sekunamaphoyisa uthi mayefike lahlekelwe amaphoyisa amthatha ngeveni amlethe endlini sengisebenzisana neCR uyabona njengoba naseMelmoti sengikhethiwe ngasebenzisana neMelmoti ukuthi siqede bona ubugebengu in spiritual ezangomeni nasemnyangeni la isangoma kanjalo nenyanga uyini umehluko phakathi kwabo labantu bobabili akufani kodwa ngifuna ukuthi ke ngibuyele nguweze kahle lapha ekubangeni idlozi ekhaya ukuthi mawusungenwe idlozi konje omunye liyamngena yini idlozi elifanayo leyo nto ayikho leyo nto uyabona into ehlasele abantu nala ikhakithi yenzekile kakhulu uyabona yenzekile kakhulu bayazi abantu la eMelmoti yenzekile kakhulu iphakathi kwami nomfowethu naye wezwakala sekhala ekhala ebhonga ethungenwe ukhokho lo owangena okay ngamsupporta kakhulu ngamsupporta kakhulu ngaze ngayokhokhela umprofeti ngoba ngimazi ukuthi vele umfowethu umthandazi ngakhokhela umprofeti uMaphumulo ukuthi ngicela mhlambulule wathi mayiphuma lapho kaMaphumulo ngamthatha ngamdonsa ngathi sengihambe kakhulu mina nginezinto esengiyifundile ngoba ke wena sewunalo idlozi ungwala ekhaya ngicela lokhu ngoba kuyifalala ekhaya asikufunde ngase ngimfundisa lo muntu okuthiwa uMabalengwe ngathi lokhu yifa lala ekhaya leli fa nganqaba nalesibhedlela kaMagwaza ngilapha umuntu enengculaza esehlulile udokotela wazongifuna ireceipt wathi uzonginikeza 100,000 wawusemkhulu kakhulu 100,000 ngathi ngizothola 100,000 wona bese uyokhanda amamiliyoni na ngefa lakithi bese ngiba yini kumnikazi walomuthi ngoba nami umthenga unikezwa ngilele so ubunyanga nedlozi ubunyanga nesangoma akufani ubunyanga bucamela ebugedleni ngoba umuntu oyinyanga umuntu owazi imithi kakhulu uyangithola umuntu oyinyanga umuntu owazi imithi kakhulu that is why sinenyanga engahloli ezelaphayo sinenyanga eyichitha amathambo kukhuluma amathambo kuphela ukuthi ukufa kulapha isangoma kufanele sishisa impepho siphahle kuze kusondele abantu abadala laba abakhuluma naso laba abamnikeza into aso kube yibona abambonisa izinto that is why umuntu mayethwaswa before aphothulwe kufanele ukuthi lo muntu afihlelwe athola amafihla ukuze kubonakala ukuthi kunedlozi ngempela yini hayi lemidlalo esiyenziwa kufanele afihlelwe lo muntu ekhipha izinto la kufike nje kuthiwe sokhuleka emakhosini ayikho indaba exoxwayo ukhulekwe emakhosini umuntu kufanele aphahle abiza idlozi lakhe angithi unedlozi limngenile idlozi likhuluma naye ilona elimkhombisa izinto alimkhombise ukuthi likuphi ifihla so uthe qamba umuntu ephothulwa ekhishwa ngobungoma egida eyobamba ishoba lakhe enikezwe ishoba lakhe leyo nkomo leyo ngokomthetho wakudala leyo nkomo leyo isangoma besizibambela yona ngeimpondo
Siphi sangoma ugobela? Isangoma lesi siphothulwayo usuyaphothula namhlanje uyongena esibayeni sakini mawusuyongena esibayeni sakini inkomo leyo yedlozi osukukhishwa ngayo ongeniswa ngayo kuyovulwa ngayo isigodlo sakho wena okufanele uyibambe before ihlatshwe futhi kufanele uyihlabele ngokomthetho. Uyabona bese uqala kuthiwa cha uneshoba lakho ngokomthetho kwakuthiwa kufanele kube inkonkoni njoba kuthiwa yishoba lani lenkonkoni. Uyabona so manje labo bantu laba bafana inyanga umuntu owazi kakhulu umuntu oyisangoma into agxila kuyo kakhulu ilemitho okuthiwa izinkamba zedlozi ukuphothula amagobongo ukuphakamisa idlozi ukwenza inamalade edlozi ufunda leyo nto ekuthwaseni ebese lifika ke idlozi lakhe selimkhombisa lona imithi limvuse ebusuku lithi hamba endaweni ethile uyogubha umuntu othile ila kuqala khona ukuthi lo muntu abe nebhuku lakhe lokuthi abhalele mithi ngoba uzovuka nemithi utshele mina ngugobela mina ngibe nomona sengiqala lapho ukucindezela isipho sakho mawusuphuma usaphumi nezinto zakho zonke ngani ngoba idlozi lakho sengibonile ukuthi liphezulu sekufika la kuqala khona inkinga kanti wena malizofika idlozi lakho likhulume nawe lithe endaweni ethize kunomuntu othize ufuna uvuke ngaleso sikhathi uhambe lapho othunywa khona. Kunokwenzeka khona umuntu njengamanje okhona ekhaya ubuye ekuthwaseni uhambile wathwasa iminyaka kodwa methi uyabuya ekhaya akwenzeki uma yethi uyahamba uyabheka naye ukuthi uvaliwe wonjani umuntu osuke evaliwe futhi wenza njani ukuthi akwazi ukuvuleka aphinda asebenze futhi ngedlozi? Umuntu wedlozi uyakwazi ukusebenza ngedlozi ngoba idlozi lakini mina njengontombela angikwazi ukuthi ngiliphahle ngiqede ngalo enough umuntu okwazi ukuphahla aqede ngedlozi lakho mina umsebenzi wami njengogobela wena mawusufike la ekhaya uzongena edlozini okwami ukuthi angubekele inkamba ezokwenza iconnection phakathi kwakho nedlozi lakho nikwazi ukuthi nixoxe wena utshele mina ukuthi kuthiwe nedlozini mina ngenze leyo nto kuphela. Uyabona thina sobabili sizithunywa mina ngumxhumanisi wena uthunywe idlozi lakho kumina lahlangana nelakithi mina okwami ukuthi angufakele lo yamuthi up until wena uziyophuma ngaso sonke isikhathi izinto zakho mase izoshintsha abantu abadala bakini abakhulume nawe hayi ukuthi ngithi mina gobela mina ngibona ukuthi wena it's wrong. Nakho kusevalekile kuvuleka kanjani? Ma usuvalekile phela kufanele sikuvule ngoba sekufanele manje siphinde siqalise phansi sihambe siyokuhlambulula mhlawumbe khona into ethize eyayikade ithwetshuliwe kuwena ngesikhathi ucatshwa kwathatha igazi lakho wahamba wayovalwa kanye nemali eminyama bakubophe ngendwangu ukuthi izinto zakho ayingasaphumeleli mhlawumbe ubuhlola kakhulu la ekhaya ma ususekhaya awusahloli awusaboni lutho zonke lezo zinto abantu abaningi abafa ngazo when it comes to edlozini noma ezintweni zasemsamo izinto lezo ezama challenges esibhekana nazo nangu nje wafika indabhubhu la ekhaya engazi nokuthi ukuhlola kuyini nangu wafika umquba nange kodwa manje mangiqala ngithi ngibeka izinto phansi la abantu abakhulumayo abakubo ngisho abala ekhaya bayafika bakhulume naye ngimtshela ukuthi hambe yokwenza leyo nto mangathi njengamanje akeze nebhuku lakhe la futhi ngizombiza ngithi eze nalo ulibona ukuthi selingakanani ngoba noma evuka ebusuku mabekhuluma abakhulume naye nenze lokho akuthunyiwe mina okwami ukuthi kuphela ngifake lempande eqondile ezokwenza ukuthi njengoba ngibuya kaNgwane kunababili akade nabe ngibakhiphile kaNgwane bayale kaNgwane bayasebenza kumanje yabo into ebalekile ukuthi ingane mayifika isuke ithunywe idlozi layo wena inikeze lokho ethunywe khona idlozi layo bese iyahamba ekhaya ngesikhathi sihambile ekhaya ayibuye phela izobongwa ngoba uyohlala ubaba uyohlala umama ngaso sonke isikhathi so into efika ishaye ilento yomona ngoba mawusuka udalwe wanomona emzimbeni egazini lakho umona welapheki kuba inkinga ke mangabe uzoba ugobela bese ucindezela izingane zabantu ngokuthi umonazela idlozi labo ugcina usuthwebula ngoba umuntu onjalo sithi thina uyathwebula uyalithwebula lo muntu idlozi lakho kwayiwena qobo lakho uyakuthwebula okusho ukuthi kufanele wena uzothwasela ukuthi ube umquba umkhokhelile wakhipha inkomo yakhe ayifunile on top of that futhi noma ususebenza ekhaya kusazoba khona umshikashika ukuthi ithwasa lokuqala kufanele ulinikeze ugobela wakho izona izinto lezi ezenzekayo abanye imkhuba engihlale ngiyibamba ehlala ifika la ekhaya uthola ukuthi umuntu wathwasa waphothula waphuma angena amathwasa lithe mase lingenile ithwasa lokuqala alinikeze ugobela kuphinde ngene lesibili
athi ugobele naleli lesibili lami kungene lesithathu naleli lesithathu lami sekubugebengu ke loba sesilona idlozi. Yeah, hayi ngiyakuzwa kahle icacisa ke le phakathi kaGobela kanjalo neThwasa ekhaya. Ake singene kulokho kokugcina bese ke siya ngase emaphethelweni la ekuthenini ena mhlawumbe umuntu ozalwe embethe siyavuka kimlento le umuntu ozalwe embethe mhlamba kangayibona lengubo le okuthiwa ubeyembathile. Uwenza kanjani ukuze akwazi ukuyembula ke noma ingasekho noma seyalahleka noma wayishiya esibhedlela yahamba? Isidingo osolwazi mayisinjalo. Isidinga osolwazi hayo mashansana futhi hayo fafabulani kulento. Uyabona? Sisesikhathi lapho khona esiphila no mashansana, esiphila no fafabulani kusuka ingane engangananga uSiyabonga. 1980 wazi izinto mina engingazazi. Wazi izinto ezingaphezulu kweminyaka yakhe. Omunye ke ezazi nje izinto akathwasanga cho akabanga nedlozi. Uyabona besimbona nje eyidlalela ibhola kodwa manje izinto ayikhuluma ngomlomo wakhe akhuluma zayofika ekuthwaleni into ebesingayazi xoxwa ikhulunywa into ebesikhomba ngamehlo umuntu kuthi hey niyambona. Uyabona namhlanje ayisekuyibhola nje idisk edlalwayo. Uyabona ngani ngoba ama 2Ks konakele ngaphandle right. Asibuyele embuzweni uthini umbuzo? Bekubuza ngendaba yomuntu ozalwe embethe uyembula kanjani lengubo? Ithulile nakuba ngeke ngiyixoxe ngiyiqede yonke ngoba ngesikhathi sikhuluma kanje kuma interview ilapho somathuba bethola khona amathuba ukuthi bahambe bayosebenza ngoba iqiniso lithi vele abazilutho. Uyabona ofafabulani uyabo leyo kwembula ijulile kodwa ukwembula kwayo ingubo kusuke kudinga ukuthi akube nembuzi kukhona ukuhamba umuntu okufanele ukuthi makaludle athi mayeludla lolu khamba kufike lapha eliphothula khona ebeseyiswa ndawana thizeni ngabe kusemanzini noma ngabe kusolwandle kuyovuswa laba abantu abahlala ngaphansi kwamanzi. Kunabantu abahlala ngaphansi kwamanzi nabakithi so ikhuluma ngelinye ilanga singayiqedi. Kunabantu abahlala ngaphansi kwamanzi and ngaphansi kwamanzi namhlanje kunetem lalomfana lo umnyovu wazwa nenhlanhla umnyovu kufanele ukuthi umnyovu bamkhokhele ngoba la eSouth Africa iqinisa likho umnyovu kufuna bamkhokhele ngetem lakhe ngoba sebephusha ngale business bathi thatha lento ayinabungozi nosomathuba sebesebenzisa leyo umnyovu nje kufuna bamkhokhele ngani ngoba ukhulisa amabhizinisi abanye abantu abanye manje sebefaka ama poster ngawo kuthiwe thatha lento ayinabungozi yini lento ngangithi mina nginayo lento ngoba lento into engenagama. Uyabona thatha lento muthi ngithathe lento uthi ngithathe njengamanje umnyovu kufuna bamkhokhele mnyovu sukuma mfana uthatha ummeli bonke laba abafaka amabhizinisi nabo ngevoice yakho ibusiness lakho lelo mfana usebenze njengomfana nation ungalali la. Kanjani manje mkhulu ngoba nami ngithi ngisazobuza ukuthi unayo lento futhi uma ngabe unayo isebenza kanjani lento mkhulu? Hey mina uzoyibona uma ufuna ukuyibona mina nginayo into engabonakali. Anginayo nje into engabonakali ngoba la ekhaya anginaso isikhathi sokudlala mina njoba ngithi ngaphansi kwamanzi kunabantu besisakhuluma lento yokuzalwa kwembethe kufanele ukuthi ke manje ngihambe ngiyokuphahlela kulabo abantu abangaphansi kwamanzi and siyayifuna iproof yokuthi ngampela wena uzalwe wembethe yini ngoba iyashiyana lento kunomuntu ozalwe embethe kube nomuntu ozalwe egaxile ngonjani umuntu ozalwe embethe ngonjani umuntu ozalwe egaxile uzoqhamuka wena kaNtombela uzalwe ugaxile. Uyabona mina ngifike ngithi wembethe ngiyahamba ngiyokwembula mangiwembula ingubo nansi yaliyambuzi isihlatshiwe sesingibhoza ngalomhlwehlwe sesishalo lukhamba lwakho laphezulu esiqale siyolishayela emfuleni ngoba kufuna le connection siyilande phansi singayilandi la emhlabeni. Uyabona masiqala sisuka nayo lento lapha yana lemkhubo esizofika siyenze engeke ngiyixoxe ngoba babhala phansi nje basikhuluma. Uyabo babhala phansi nje basikhuluma nje manje ngiyathwasisa manje uyabona
vele kuhlale kwenzeka uyabona emveni kwalokho ke mase sibuya nawe siye ekhaya noma sesiye ekhaya futhi usuyofika usufika lapha ekhaya ke usuwenzelwa kusiko loluke olwenziwayo ke njengomuntu ongeniswako ke ekhaya sesimisa lelo ladi esilimisayo ke nanti yalolu khambe siliqalele sizolufeza kuphi la ekhaya sekukhona lembuzi esizophinde sikwazi ukuthi ngayo umbathiswe lo yamhlwehlwe wakhona masiqeda ukungibathisa lo yamhlwehlwe wakhona bese ke siyakwembula ukuthi ke sikwembula kanjani kusukela lapho cha asiyishiye lapho nje hafu yeah ake sikhulume ngalento bese ke siyaphuma kuyona lento kaMyovu ukuthi inamgozi buni futhi umgozi ke bongakanani umgozi uma ngabe usuyithathile lento ngoba ngiyifuna nami kuyashiyana phela ukuthi yini lento manje ngeke silokhu sixoxa uyabona kuyashiyana ukuthi yini lento abanye bathi imikhovu mina into engaduma ngayo mina ngaduma ngeinyoka uMabalengwe kuyaziwa nje ukuthi uMabalengwe lento eyinyoka ingakadumi ngisho emgaqweni imbize kuthiwa uMabalengwe emakhemist wawuyibona inenyoka nesithombe sami ngigaxa inyoka public yinto engakaze ngayifihla that is why kwasheshe kwathiwa ngithwele ngisho kithi kwathiwa ekhaya kithi odadewethu babaleka baphuma bayohlala emqasheni kwathiwa sengihlala nezinyoka endlini njoba sengihlala nezinyoka endlini izinyoka izodla izingane yabo but kwangekho njalo ngoba phela lento kwakungeyami futhi mina ngabuya nayo emfuleni lapha eMlazi bayibona nabo yehla iyoshona eMlazi kodwa ngithi mangizoba khona ekhaya iphinde iphume futhi ikhuphuka ize ekhaya esigodlweni sami uyabona so it's depend ukuthi unani ezinye izinto ke ziyashiyana ekuningi kukhona la ekhaya khona izinyosi la ekhaya khona izinyosi la ekhaya engaphahla nje ngakhanda umuthi ngayisukumisa ngawo zasukuma uyabona mawuzokhumbula uqala nje kokusuka komoya okwathi ubulela abantu isiphepho kunesigubhu sala ekhaya ngangisikhanda engithi usiphepho esasukuma saqala ukusukumisa lo moya engathi mangisikhipha manje ngisikhulumise na kanjani umoya uzosukuma definitely sure na kanjani yabona hayi ngicela ungasukumisi manje mkhulu ngoba ungasukumisi manje ngizothi ngingasithela ke bese uyayithinta ke into zakho cha inkinga ukuthi ngase ngidelelwe kakhulu abantu ngase yazi khona ukuthi uyabona lento yecala seAbsa iyagcina ingenza ngikhohlwe nami ukuthi ngubani kwangathi ngifocusa kuyo nje ngaze ngagcina kwangathi ngiyakhohlwa nje nawo umsebenzi engiwenzayo manje uyabona igleja ngendlela eliphansi ngakhona ngithi imotho lithuba ake udlala ubone ukuthi masibeka imali ukuthi kuzoba ubani iqanda nenkukhu omdala iqanda nenkukhu sifuna ukubona omdala ukuthi ubani ngiyabheja impela ngiyabheja ngami cha mina mkhulu ngifuna ukuzwa la mayelana nobudlelwano phakathi kwakho nomkhulu 3 second bungakanani ubudlelwano enabo futhi bukanjani kakhulu bafowethu kakhulu angifuni ukushamanga kakhulu akukaze futhi kuze kube khona inkinga but inkinga ingaba khona ngenxa ukuthi noFafabulani babengamazi u3 second ngenxa yokuthi ke banomona oFafabulani futhi bayakuthanda ukukhuluma mabencetheza kukhona into abayifunayo kuwe bafike bakhulume ngomuntu uyabona khona nje lapha abake bakhuluma khona bathi ngithe mina u3 second uxoshiwe endlunkulu cabanga nje lo muntu uyena owangihambisa emakhosini lapha endlunkulu uyena owangiyisa endlunkulu angihambisa emakhosini yebo nami benginawo amakhosi kodwa umuntu owangitshela endlebeni uthi Mabalengwe ndoda ngicabanga ukuthi ake sithi ukuhamba namakhosi kancane ndoda ngathi naye ngeke leyansizwa ngeke size sixabane ngoba akuyona ingane leya angiyona ingane mina unomuzi wakhe lo yamuntu nginomuzi wami uhlala empangeni ngihlala eMelmoth sibangani yeah ilokho nje kancane bengifuna ukuzwa mina nanomncweka ke njengeinsizwa ukuthi ke uma ncweka lengcweka lifike kwase ground nokwase ground egroundini sidlala ibhola makhala impempe imeshi isuke siphelile but ukuzwana kwethu kwenza ukuthi abantu abaningi bambone abantu abaningi bangibone yabona abantu abaningi uyabona njengamanje abantu abaningi bakholelwa ukuthi ngempela ikhona lento siyayifuna lento futhi siyazi abantu abanayo umkhulu 3 second nomkhulu Mabalengwe uyabona injalo nje kodwa nje ayisizwana kakhulu naleya ndoda iyona ndoda mhlawumbe engathi
mangihleli phansi nayo ngiyakwazi ukukhuluma naye isifuba mayihleli phansi nami uyakwazi ukukhuluma nami isifuba kunezinto eka 3 seconds ezaziwa yimina engaziwa abanye abantu kunezinto zami ezaziwa 3 seconds engaziwa abanye abantu because ubaba womuzi wakhe futhi ke unemizi akanayo umuzi nginemizi anginawo umuzi unabafazi akanayo umfazi nginabafazi anginayo umfazi uyabona so into engasixabanisi la abantu abanganabafazi otapashiye yeah kulungile sesiya nje ngasemaphethelweni lapho mbukeli ngasekhaya mkhulu ngifuna sidlulela njengoba kade uchazile eqaleni ngendaba yakho noMaskandi noma ubudlelwano bakho noMaskandi noma nabaculi bakaMaskandi khona insizwa la umthandeni iGcukamelisha linominathiwe lapha ya kuMasama Awards yini nje ungafuna ukisho kakhulukazi kuyena noma nakubo abalandeli bakhe ngalokho ukumbongela nje mfana engakusho nje kuloya mfana nakuba wangidelela ngemva kokuthi ngimnikeze u15,000 la ngoba iqiniso lithi vele wayelambile ngoba yayingekho imicimbi wayeyo nominate waphi uyabona wathi imali ye-airtime esho ngoba sekuvulile lapho kuvulwe khona wayehluleka ukuthi nje uyabonga ukuba kuthiwa wayengayidingi leyo mali wayengeke azafike la ekhaya ezodlala ezogibela stage ezelwe ebanga stage ngoba kwakubalekile ukuthi eze wayefuna abantu uyabona so engingakusho luyamfana unenhlahla bafowethu uyabona ukhona umuntu okumbone umbukela kude unenhlahla luyamfana idlozi lakhe nje liclean liyakhanya angifuni ukuthi ngiyele nali angithi mina ngibona ngokujulile idlozi lakhe lihle engifuna ukusho ukuthi abantu abamvotele and ngiyazi ukuthi bazomvotela abantu ngoba into ethinta uZulu ilesi isupportayo kahle kahle asihlukanisi lento uma sithi into ethinta amabhinqa into ethinta uZulu thina ngithi wawungeyini ungemzulu kodwa wawungeyini ngoba sekukhona ngisho abelungu manje abafisa ukuba amaZulu abazi bazoyipenda kanjani beba amaZulu wawungayini ungemzulu ngempela sebabona omehle mamba uyababona omehle mamba impela nabelungu abahlala le kwa 3 seconds ngoba ungayini ungemzulu vele uyabo so engifuna ukusho umthandeni mfana ngiyakunikeza award nithi yini amasama ngiyakunikeza mfana ngiyakunikeza amasama ukushisa kwelanga ngiyakunikeza mfana duntunu ngiyakunika mfana duntunu ngiyakunikeza mfana lento ngiyakunikeza mfana lento kwazise phela ugida nomfana kamfowethu la utekisi umfana kamfowethu uDumsana la kwaNtetha wala ezantsi kwaNtetha so ke cha unenhlahla asimvoteleni nami ngizovota yavotwa ngithi kwenziwa njani kuyavota impela yena ukhona futhi okunya akuwinile uthole iplatinum lapha kuMarisa futhi bengokuqala ethola le yandondo noma bengokuqala ethola le yandondo njengoMaskandi ngokuqala nje thathwa umuntu umculi kaMaskandi leya platinum uyayibona ke izinto ezinjalo lezo kufanele ukuthi sibonge engifuna ukusho nje ukuthi angibize wonke umuntu omlandeli womZulu noma womuntu omnyama omlandeli wento yesintu asimsupporteni umthandeni akayiwine le ndondo ayithathe nale ayiwinile siyambongela futhi ukuthi azomela indlu yakaZulu umuntu mangabe esuke ewine into wayiwina ngesintu sakithi khothisa nangi lona esehlatshwa ibhobo seqala ukugqilazeka manje lona animkhothiseni manje ongishutha kanjani esehlatshwa izibhobo lona manje selokhu egqilazekile manje yini mkhulu usuyithintile lento ayi kulungile asiyeni ngasemaphetheleni enkulumo yethu noma engxoxo yethu iya namhlanje athini nje wakho amazwi ogcina ukubhekisa nje kakhulukazi kulaba belaphi bendabuko abelapha ngezici zabantu uthini ngabo yabona ke le yeswabisa iyeswabisa kakhulu leyo msakazi ngoba esikhathini esikusona okokuqala bengingakusho bengathi uhulumeni akasize uhulumeni ekuthenini ake kukhuthuzwe kakhulu kulaba bantu bokufika la eMzansi nabathi bayelapha uyangizwa akasize
uyabona laba inyanga from Malawi, inyanga from bani inyanga from kuphi kodwa se South Africa ubalekile kubo ngoba kuba kazi ukuthi uyinyanga uzoba inyanga la. Nani bese niyayeka ukuthanda izinto ngoba inkinga ekhona yini la benithanda izinto futhi kuphinde kuthunyelwe nini kakhulukazi bosisi nithunyelwe nini nihambe notshontsha izingane zabanye abafazi ukuthi zihambe ziyokhandwa ngazi icubu ngoba igebengu ezinkulu nini abantu besifazane enithunywayo noma kuthuzwe kwenzani kuthunyelwa umuntu wesifazane ngisho nami ngidayisa umuntu wesifazane nomunye adayisa umuntu wesifazane sidayisana sisodwa ngoba njoba mina ngilapha ngeke uze kusuka umuntu osegoli kuthi uzoganga la ekhaya ngaphandle ukuthi kube khona umuntu owazi la ekhaya. Uyangithola? So ngisekuthenini uhulumeni akasisize bakithi akeke libheke uphiko oluphezulu lwamaphoyisa bese kuba nendlela yokusebenzisana nabelaphi abelapha ngeqiniso. Yezwa isicubu somuntu ngempela kokuqala umuntu unebhadi bafethu. Umuntu nje omnyama nje unebhadi uyabona. So what if wena mawuthatha isicubu sakhe uthatha igazi lamabalengwe nje umabalengwe nje enethunze lemnyama lokuboshwa wena usuthatha igazi lakhe uthi uyovula inhlahla ephi khona umndeni wakhe ungenenhlahla. Umndeni wakhe ungena business umndeni wakhe ungena mall umuntu nje isilwane esihamba esinebhadi ake babuye nabo sihlalo laba bebelaphi ke sihlaleni phansi ke sikhulume lento ukuthi lento silungisa kanjani ngoba sasazi ukuthi thina sikhula umuntu onjalo umuntu osuke ethwele futhi lo muzi kusuke kungangeni umuntu kulo muzi kodwa usukubonakala ngobukhazikhazi njengoba usuwena wabona ama movie aseNigeria. Uyabona siyazi kanjalo uthola ukuthi umuntu wakhona akaganiwe unayo yonke into angagana namhlanje aganwe nakusasa akaganiwe uneyintombi njalo ke ishintsha kodwa umuzi ubukhazikhazi awunamfazi. Uyabona so lezi zinto lezi zinobungozi obukhulu nalokhu kulahleka kweingane ziyazalwa ziyalahleka ziyazalwa izingane ziyalahleka kunokuyinyanga abantu abayoprotect igama lokwelaphi abelaphi abantu abayovikela isithunzi sesintu nokwelapha ngoba ubelaphi bahambisana nse namakhosi la khona amakhosi uzothola ukwelapha yikho sakhuluma ukuthi thina la ekhingcetshwayo asike sihlangane siye kungangezwe lakhe ke siyosho ukuthi hayibo thina sigeziwe inhlahla lezi silapha ngazo zingcolile njoba zingcolile sizathi ukuthi kwakhothama isilo kwakhothama umntwana akaphinda ngene namhlanje selapha abantu sigaya umuthi siuqede siwazi umuthi ungamsiza umuntu ngenxa yokuthi kwazona inhlahla ingcoliwe asikayi thina ukuhambisa inyongo ukuthi asichelwe ngenyongo bese kuchelwe ihlahla esizelaphayo sithola isibusiso kungangezwe lakhe esilweni ngoba sakhothanyelwa sebumnyameni nezihlahla nemifula njoba kufa abantu kangaka emifuleni sekwaba khona indlondlo ingoba bonke abantu bafuna ukuba izindlondlo bafele emanzini ekugcineni kwakho konke lokho imifula esifaka kuyabantu ingcolile ngani ngoba amakhosi aphethelele izwe likaMthaniya akhotheme akakahlangana uZulu kwathi wahlangana Zulu sihambe siyothela inyongo noma inyongo ingathelwa kuliphi ihlathi noma ingathelwa kusiphi isihlahla kodwa bese kuphuma emlonyeni wesilo esiphethe. Hey kulungile kakhulu mbukeli lapho ngasekhaya siyabonga ukuthi uyithinteke nale yabelaphi bendabuko umkhulu uthe phansi bakithi abantu besifazane ngokuthi nithengwe nihambe nidayisa izicubu zabantu ukuze kwenziwe imithi siyabonga igama bekunokubekezela izolo namhlanje ngiseyuyena kusasa futhi ngizobe kuseyuyena ngithole wena kulenye ivideo elandelayo.